Yayinhle lento, lento ayidingi ukoniwa. Yeah. Angithi ngakhetha kahle, ngathatha kahle. Oh, lento ayidingi ukoniwa. Inhliziyo yami ibetha ngamandla uma ngibona wena, sithando sami. Ngiswela amazwi okuchaza yona indlela ongenza ngizizwe ngayo. Bashayela izandla, bayathandana. Hey, bayathandana. Hey, bayathandana. Hey, bayathandana. Bashayela izandla, bayathandana. Hey, bayathandana. Hey, bayathandana. Hey, bayathandana. Sibashayela izandla, bayafanelana. Bakhala bebaningi, bayalifunana ngoba kaloku bayamonelana. Lolu thando lwenu luhle, liyabukeka. Bashayela izandla, bayathandana. Hey, bayathandana. Hey, bayathandana. Hey, bayathandana. Bashayela izandla, bayathandana. Hey, bayathandana. Hey, bayathandana. Hey, bayathandana. Hey, bayathandana. Hey, bayathandana. Hey, bayathandana. Oh. Siletheleni nangu umkamkhobi. Wozathi polisi. Nangu umkamkhobi babuze. Akaphuma, phuma phele umkhongi. Hamba mkhongi. Hamba mkhongi. Wayilobola ngenkomo esikhala yawo wena we. Nenze lo mendo wakho ube khona ukuphila. Ngiyacela ukuthi inkinga esikhona libe nawo umntwana, limuphe amandla ukuthi akwazi ukubhekana nenkinga zomuzi, limsize ukuthi. Negama lakubo likhombise ukuthi ninaye. Ngicela kunakezele kwazi-ke eniganele ekhaya nekwenene enza ukuthi umende ibe khona. Siyakhona la nkomo la umntwana ephethe khona la ekhombe khona. Ngidibana nani? Nani usenzela usenzela manje bese senosisi manje ubalayo umnalo. Abheke phambili angaphenduki uzogibela cha Ngihamba Singahamba. Ake ulinde ngizokuhlelela lani ngokwami la. Okay. Songavala kodwa. Okay. Ngicela khona ukuthi ngihambe manje. Imake hey, yabo. Ngizongena naye. Thank Ngena kanjalo. Masuqedile uzo. Asimtha. Imani ingahambi, imani imani. Le mbuzi ngokwazi kwami izohlangabeza abantwana. Yilaba abazalwa la ekhaya. Ekuyibona abangeniswayo. Eyamakoti ke seyinikeziwe indlakudla. Usazoyithola-ke kumcola futhi enye imbuzi khona ngaphakathi. Le yokuhlangabeza abantwana. Ngokwazi kwami angazi noma uma kukhona la ngingayanga ngakhona senongibuza. Yeah. Kaplaka ngithi. Yaphi? Yaphi? Abomile labantu. Hayibo labantu abomile. Hayi, asambe. Hayi, ingoma yokungena ekhaya ithini? Asihambiseni ibhola lamabhola. Ake nithi izandla egameni likaJesu. Ake nithi izandla egameni likaJesu. Hayi bo sisemshadweni. Sisemshadweni. Ingoma. Ingoma. Ngibangani bangani. Lalela. Ngibona isipuni lapho. Ngoba usibambe isipuni sami sephezulu. wethu namandla. Siyakuzwa ngunguye onguye owayekhona umhlaba ungakasekelwa. Siyakuzwa Doda miyo njalo. Siyakuzwa sithanda somphefumulo wethu. Siyakuzwa Nkweti yeZulu. Siyakuzwa Nkulunkulu osidalile. Siyakuzwa Ndoda yamadoda. Siyakuzwa mlilo oqothulayo. Siyakuzwa Nkulunkulu osondlayo osinakekelayo. Besingayaphi uma sisuka kuwe? Ngoba konke kwaziwa kuwe. Uthe Nkulunkulu wathi anamandla ezwini lakho. Kuyodlula konke umhlaba nezulu. Kodwa wena umile ngunaphakade. Siyabonga Moya Ngcwele. Zincane izibongo zethu kukhulu osenzele kona. Singenze lutho ngaphandle kwakho. Phumuza Nkulunkulu wethu onamandla nakule ndawo. Sitetela wena Nkulunkulu wethu obusayo. Sitetela wena Mqondisi wethu. Akekho uNkulunkulu onjengawe. Akekho ongalinganiswa nawe. Uthe uNkulunkulu wethu onamandla izulu. uNkulunkulu wethu onamandla liyisinabelo sezinyawo zakho. Siyabonga Moya Ngcwele. Siphakamisa udumo kuwe. Impela wena wethu mini wena phakade. Sishayela uNkulunkulu wethu izandla. Simshayela izandla uNkulunkulu. Simshayela izandla uNkulunkulu. Siyabingelela etendeni, siyabingelela abazalwane, siyabingelela abahlobo, siyabingelela bonke abantu abangaphakathi egameni lenkosi. Konke ke kudalwa uNkulunkulu, kuphumeleliswe kuye. Uthi ubani onikela udadewethu kulo wesilisa? Siyabonga. Oyengcwele. Awube khona no amen. Kwinkonzo ke yothando bezokwenza ukuhlanganiswa ngokothando. Akekho ojikele omunye endleleni. Owesilisa uyamthobela owesifazane nowesifazane uyamthobela owesilisa. Yebo. Kunjalo. Inkosi mayinibusise. Amen. Sike sizweke abantu bethi umshado kuyinto enzima. Lutho. Thina esihleli kuwo siwuzulula nje futhi umnandi. Awukho nzima. Babani njalo indaba. Nkosi mayinibusise. Nkulunkulu Uyise, Nkulunkulu Ndodana, Nkulunkulu Moya Ongcwele. Laba bantwana bakho sibaletha phambi kobuso bakho. Phakamisa umusa ke phezu kwamakhanda akho babusise. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Manje kusele phakathi. Amen. Siyacela nje ngabe babhekane. Ukuze ubone ukuthi lento wawuyibona ekuqaleni kuseyiyona. Ngoba kungenzeka ukuthi lo wayibona ekuqaleni akuseyona. Siyabonga. Uma umakoti uyambula umkhwenyana wakhe. Ngoba ke ila. Kulungile, sizokwenza kube ngathi kuba kufushane noma bekufanele kube kude, kodwa sizokwenza kube kufushane ngoba indaba yabo bayayazi. Lithi indoda iyabadela abakubo inamathele kumkayo, kanjalo nowesifazane akayishiyi indoda yakhe. Yebo, kunjalo. Oh, ngabadela Kulungile ke, seningabheka. Sihlishe ngomsindo. Anisebahle. Siphi igama? Menzi. Mina Menzi. Mina Menzi. Ngiyakuthabatha wena. Ngiyakuthabatha wena Maphungula. Uzwile? Awumdlovu. Yebo, phungula. Hayi. Owakwethu wena. Ngiyethembisa. Ngiyakuthembisa. Yes, Menzi. Ngishaya lento. Yenza dideka. Ngokushada. Ngokushada. Futhi ngiyethembisa. Futhi ngiyakuthembisa. Ngenza isivumelwano. Ngenza isivumelwano. Phambi kukaNkulunkulu. Ngaphambi kukaNkulunkulu. Nangaphambi kwebandla. Nangaphambi kwebandla. Thina lapho. Yebo. Ngizokusiza. Ngizokusiza. Ngokusizwa inkosi. Ngokusizwa inkosi. Yebo. Siyabonga. Shaya izandla. Ngiyakuthabatha. Ngiyakuthabatha. Wena Menzi. Wena Menzi. Ukuba ube umkhwenyana wami. Ukuba ube umkhwenyana wami. Othembekile. Othembekile. Ngizokuhlonipha. Ngizokuhlonipha. Ngikunakekele. Ngikunakekele. Ngokusizwa inkosi. Ngokusizwa. Nayi-ke indaba yamaringi. Iringi ayifakele ukuhlobisa isandla. Yebo. Babuze thina. Kodwa iringi iwuphawu lokuthi sewubiyelekile. Awazi ukuya ey'ntweni ungacelanga. Kunjalo. Manje une-timetable. Uzofunda isifundo makoti ukuthi umkhwenyana uyagezwa. Ungapractice kumgeza ngoba esegula. Umgeze nje esaphila. Kanjalo umkhwenyana umakoti uyageza. Amen. Awulindi ukuthi azagule. Shebe kuyagezwa. Nayi ke inkinga esesifika kuyona. Umakoti akafihlelwe imali. Mbambe, sondela kuye umbambe isandla. Mina Negama lakho la. Menzi Nkomo. Ngiyakuthatha. Ngiyakuthatha. Wena Mbali. Wena Mbali. Ube umkami. Ukuthi ube umkami. Ngokupheleleyo. Ngokupheleleyo. Ngiyakuthembisa. Ngiyakuthembisa. Zokondla. Ngizokondla. Asibone bona. Ifake manje isikhathi sikhuluma kuyifaka. Asikhuluma ziyangena. Asibone phela. Ebuhleni. Ebuhleni. Nasebubini. Nasebubini. Ekuhluphekeni. Ekuhluphekeni. Nasekubuseni. Nasekubuseni. Size sahlukaniswe ukufa. Size sihlukaniswe. Mina Mbali Phungula. Ngiyakuthatha. Ngiyakuthatha. Wena Menzi. Wena Menzi Nkomo. Ukuba. Ukuba. Ube umyeni wami. Ube umyeni wami. Ngokupheleleyo. Ngokupheleleyo. Ngizokuthanda. Ngizokuthanda. Ngikunakekele. Ngikunakekele. Ebuhleni. Ebuhleni. Nasebubini. Nasebubini. Size sahlukaniswe ukufa. Size sahlukaniswe. Ngokubusiswa ke inkosi ke bazalwane. Ngokubusiswa inkosi. Besafakani ibandla kushaya izandla. Siyabonga ke sebefakela amawashi so isikhathi sebeyasazi sokubuya ekhaya. Kanjalo. Namhlanje siyabonga ke ukuthi siyanda ezweni laseBabalende. Sibonga ukwanda kwamadoda azokondla. Sibonga ukwanda kwamadoda azokuthwala umzimba bekhaya. Siyakwethemba ke mfowethu ukuthi azikho izinto ezizokuguqula endleleni. Kuphela lendlela iyancengwa, ayihanjwa isinome kanjani. One, uhlukene nokugroova, uzogroova ekhaya. Hallelujah. Two, kumele ukufunde ukuthandaza njalo. Umama methandaza nawe uthandaza. Yathandaza umshadweni. Yebo. Three, umuntu wesifazane akashawa noma enze iphutha elingakanani, kodwa sihlala phansi sixoxe. Four, umama uyayazi phila. Umama uyayazi phila. Usuzozibonela ukuthi iyiphi iphini ekufanele ayazi. Hallelujah. Mama, kusukela namhlanje uhlukene nabo. Kusukela namhlanje umngane wakho uyena loseduze naye. Angithi uyabona mina nangu wami umntwana. Ngikhuluma ngempilo ephilwa abantu abashadile. Lo wami umngani me toilet ngiyaphuma ngiyomgada. Ngenzela ukuthi makuqhamuka inyoka ngixabane nayo ukuthi ifunani kumnganami. Yebo. Kwenziwa njalo mfundisi. Ubaba uyabuzwa uma kuzophekwa. Awu yebo. Uthanda ukudlala. Ukuthi baba namhlanje ufisa ukudlala. Ngoba kungenzeka umphekele ikabishi kanti akalifuni. Kodwa uzosale sebekezela njalo nje echiphisa. Kungenzeka umphekele ichicken kanti ufuna usu. Kodwa kufisa wazi ukuthi ubaba uthanda ini. Sinikeza isibusiso sokungena kahle emshadweni wenu, nihloniphane, niphathane ngokuthula. Kuhlezi kunje njengoba kumnandi namhlanje nasekhaya lenu kube mnandi. Baba siyayikhipha ngezipho, asilindi usuku lokuzalwa. Uyahamba nje ma window uthi shelele ubuye nesipho. Ufuna ukujwayeleke futhi ukubathenga oswidi. Ngoba kunoswidi wabantu abadala odliwe ebusuku. Iy'ngane sezilele. Nobizwa kahle abazi isiNgisi bathi isilepho. Umama ukuze igazi ligezeke faka umphathele chocolate. Dark chocolate. Siyabonga. Cela sivala amehlo sonke. uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu onothando, uNkulunkulu onobubele. Siyabonga Nkosi yamakhosi ukuma nathi kuze kushaye lesi sikhathi. Busisa nabo abantwana bakho banakekele. Endleleni yonke abazoyihamba Mesiya. Hlale nabo Thixo. Ey'ntweni zonke ey'vukayo siyakwethemba Nkosi yamakhosi. Uzoba isibusiso endleleni yabo, ube isibusiso nasekhaya labo. Gameni likaJesu Kristu waseNazaretha manje kuze kube phakade naphakade. Amen. Hallelujah. Nkosi umsama enibusise. Phela ngibona kukhona abantu abadala. Futhi ngibona kukhona ney'ngane. Namhlanje seninyamanye, senindoda nomfazi, seningenza leyo nto. Nezingoma ya. Oh la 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 la, izinto zimoto ya. Oh la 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 la, singane nemoto. Oh la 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 la, mina ibose. 40, nezingoma. Lapana ikenzo, skipping iflower ikenzo, sesine-power izenzo, basofa zamporo, bafika kokoko, amanzi phansi sokoro, bebile fasti ngeslomo, solala nonyolo, uthe lukho lokho, zinja zanyonyo, basofa zamporo, basofa zamporo, zinja zanyonyo. Siyabonga, usho ukuthi umsebenzi muhle kakhulu. Sibonga ubaba osihlanganisele uMaphungula nobaba uNkomo. Njengamanje sino Mr and Mrs Nkomo, eniphinde nishaye izandla ey'nkulu. Ngane zakwethu, asibange ngenxa yesikhathi, asibange sisahlangana sisazana. Lo mphambi kwenu umfo kaMseleku uMthombeni. Udumo uNoncengwa lo owancengwa zintombi zathi ngishade bros. Ngiyabonga. Umsebenzi ngane zakwethu muhle kakhulu. Nama ngazi bangisusele ngaphansi kwenkosi eMaqadini umfo kaNgcobo eMzinyathi, bathi angizoba umqondisi. Angihambi ke ngedwa ke ngane zakwethu, ngibambisene nentokazi engiyificile kwaMbiyane, uMamjwaha. Mamjwaha uphuka kwami bakushayele izandla. UMamjwaha kade sikhulekela i-worshipper lethu. Ngenxa yesikhathi ngane zakwethu, njengoba senibona neyibani seziyakhanya, isikhathi sidliwe yinja. Sizovele nje sigamule sithi gamu gamu. Sizoba nezikhulumi nje ezimbalwa. Kodwa ebengifisa ukuqala ngikwenze ngane zakwethu ukuncoma. Ngoba into enyenze nje bani? Hayi bapha abantu, seniyadla ke manje. Seniyadla ke manje. Into enhle yenziwa njani? Ngiyabonga. Ngiyabonga. Ngane zakwethu, into iyanconywa, muhle umshado, umfoka Nkomo uyigawulile intombi yakaPhungula njengoba nibona. Nani ngiyanifisela nonke. Ningagcina nje ukuthi uyayibona idlala i-TV. Ngelinye ilanga nani niwele nani iJordani. Yinhle lento. Yinhle lento. Nibahle kakhulu. Ngiyanibona bafakile inkophe, baphafile abantu. Baphafile abantu, baphafile abantu. Baphafile abantu. Angaze ungaphafile ukuthi uqinisekile. Ekugcineni kuwe khona esinye amagama amakhulu kuthiwa i-face beat. I-face beat. Uthi uma umthatha umfaka phansi, uthi uma iphuma umbona ukuthi usawuyena. Ya, usawuyena. Sithembe kodwa sekusebusuku, ngesayinaka into eziningi. Ngesayinaka into eziningi, ngesayinaka into eziningi. Siyabonga ingane zakwethu. Sizobiza izikhulumi zibe ntathu. Ngalo moya lo esihamba ngawo bengisacela umthimba kamkhwenyana nomakoti, DJ udlala ingoma yabo. Sibadedele baphume benze lento yabo, kodwa thina sibe sifaka lento yokudlila. Angithi sidlile. Awu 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 awu. Yayiphi into yengane? Yayiphi into yengane? Noma ngabe kuthiwa yikambiyane kamvene efapa siyazwana ngithi ngingamemeze embhobhweni. So abakankomo basinika ukudla la, bathe sicela sehlise amaqatha esiwadlile. So abasho ngankomo ukuthi kuno elimhlophe nelibovu neliblue neliyellow nodrink omnyama nonjani, bathe bacela sehliseni ukudla. So sicela ukushayela izandla lokho abankomo. Siyabonga kakhulu. So sizokwaba ukudla abantu abaphuzela nalapha nalapha nalaphaya. Siyabonga kakhulu. Ngibona ukudla lokho. Umakoti, umakoti, umakoti. Umakoti. Nganza kwethu lenkonzo bengifisa siyiphothule kungekudala ngokuphazima kweso. Ngizocela nje abantu abambalwa abazodlulisa amazwi ambalwa ngomakoti kanye nomkhwenyana. Ngisezwakala kodwa lapha emuva. Siyakuzwa ndati. Ngisezwakala kodwa emuva. Ngiyabonga, nginibonga nonke. Ngizoqala ngicele abantu engizobacela lapha phambili ngeke badlule ku5 ngoba ngibuka isikhathi. Yebo. Ngeke badlule ku5. Futhi nabo ngiyabathemba, bathenjwe kakhulu makoti nomkhwenyana, kuthiwa bazothi qaphu. Umndeni ngizoqala ohlangothini lakwamakoti. Ohlangothini lamakoti sinibingelele futhi ehlangothini lamakoti siphinde sibonge futhi sithi sanibona kamakoti. Uma ka-Andile, uma Andile, uma kaSandile, anti makaSandile, Sandile kanye no-Andile uzokhulumela abomndeni. Ngike ngasibona isimanga, ngeke ngisayiza, awu ngeke ngilimele, ngike ngasibona isimanga. Nangu antu makaSandile. Haleluya. Ngiyanibingelela nonke egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Lo mina uMaphungula Ngcobo makaSandile. U-anti kaMbali. Anti wenkosazane enhle. Ngimela ngithukile kodwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaleli thuba siphe lona. Siyambonga uNkulunkulu siyingane ekhaya kaPhungula. Mina ngimdala kunabo bonke. Bese bonke beza kumina. Sase siba nenkosazana uMbali yazosakhela ubuhlobo kaNkomo. Ngithi angibonge noma mafika lezi zikhathi kufika ubuhlungu ngoba ukucabanga ukuthi ukuba bukhona noma ukuba uma ukhona engabe ngabe uyajabula uthini yena, kodwa siyadlula lapho. Siyabonga kakhulu sumndeni kaPhungula, siyabonga kakhulu uBabNkomo ukuthi ene uthola uMbali, wathola imbali yethu. Wathi ene ayize kaNkomo izohlobisa la, akenzanga ke into ejwayele ukwenzeka neyenziwa ingane zethu ezinye nezinye ezithi mayibona intombi inhle athi hayi ngizoshaya ngidlule, kodwa yena wathi ngizoyiqoqa ngilethe ekhaya. Siyabonga kakhulu baMnkomo. Ngimina njengo-anti kaMbali, siwumndeni siyaziqhenya kakhulu ngoMbali. uMbali ingane yethenhle ehloniphayo eyiphathe kahle esinethemba lokuthi nakaNkomo izosimela, nakaNkomo izokwenza ubungane, ngoba uma ufika emzini womuntu kufanele ukuthi ufike uthobe. Emzini kuyathotshwa mntanami, emzini kuyahlonishwa. Ngikushilo lokho na izolo, ngikuxoxelile ukuthi emzini ayakujwayela kodwa emzini kuyathotshwa ukuze emzini uhlale kahle. Sisamkhela nezwi laphayana sathi owesifazane ohlakaniphileyo uyawakha umuzi wakhe, kodwa oyisiwula uyawudiliza ngezandla zakhe. Emzini ke mntanami simtshelile sathi akulula ukuhamba khona, kodwa kudinga ukuthi ujwayele idolo ukuthi uye phansi. Siyathemba ke thina sikhule kahle ke ekhaya, sakhulisa omama okholwayo, sasikhulisa ngokukholwa nengane zizwe esithi masi njengoba uMbali ezala ekhaya sinethemba lokuthi uzosimela saba kaPhungula. Sinethemba futhi lokuthi nomkhwenyana kaPhungula uzoba indodana, akazoba umkhwenyana, ngoba ene noMbali sifuna la ekhaya bendodakazi ukuze izinto zihambe kahle, ngoba uma ufika emzini nomuntu wabo umakoti uba nalento ekutshela ukuthi le khaya ngizoba umakoti, kodwa uma ufike wafika la ekhaya wathi khaxa, wathi mina ngizoba indodakazi la ekhaya njengamadodakazi akhona, ufika ube indodakazi yakhona. Siyabonga kakhulu ke kubantu bakaNkomo, bantu abami nizihloniphe. Ayikho-ke into ehlula ukusihlonipha. Kodwa okukhulu kakhulu ngithandazela ukuthi nazane noNkulunkulu, ngoba lithi ene izwi lenkosi uma uqala ukwakha i-foundation dinga uyiqale ngoNkulunkulu. Lithi uma wenza into ufuna nibeke uNkulunkulu phambili kuqala ukuze izinto zakho zonke ziphumelele. Siyabonga kakhulu-ke bantu abami, siyabonga. uNkulunkulu anibusise. Siyabonga sabakaphungula kaMdlovu kuhamba kumude kade tshane encane Hallelujah. Siyabonga mama uMaphungula Ngcobo. Kuyintokozo enkulu ukuzwa ukuthi umama lapha ugcede lapha kaNkomo ukhuliswa ngaphansi kwesisekelo esinguJesu Kristu. Hallelujah. Ngizocela uzokhulumela uhlangothi lakamkhonyana ngishaya amanqampu nqampu le indaba yika-1 eyibiza lezi ze mase ligamanxe hall. Uba ngithini Nkomo? Ubaba uvela Nkomo. Sanibona. Igama lami nguvela Velani. Imina okhona la ekhaya ngizokhulumela obaba. Njengoba ngila umenzi umfana womfuthu omdala. Ngoba ukhona mina la ngiwakwakhe mina ngizoba ubaba futhi kuyena, njengoba nomakoti futhi ekhona ngizophinde futhi ngibe ubaba nakuyena. Amen. Ngiyacela ukuthi njengoba umenze thatha isinqumo sokuthi ufuna ukuba nonkosikazi, ngingezwa ngelinye ilanga kuthiwa mhlambe ufuna ukuba ngiqinise isandla. Ngiyathanda ukuthi ungene ekhanda lakho ukuthi unonkosikazi ufuna ukukhula ukhulile. Angithandi ukuthi ngelinye ilanga ngibuye ngiphinde ngibizwe kuthiwa ngibokhuze awumsindo, mhlambe sebenomuzi wabo ngenxa yokuthi mhlambe akafuni ukuziphathisa kumuntu osekhulile. Ngizothanda futhi nokuthi ngibonge kakhulu abantu bendawo ngokusaphotha lo mcimbi owenziwe umenzi kakhulu la ekhaya. Ngibonga kakhulu abantu, sengathi kungaqhubeka sibambisane kahle ngoba nomcimbi usazoqhubeka kuze kube kusasa. Ngiyacela ukuthi futhi ey'nsizweni zonke uma kukhona abantu abaphuzayo la, angabi khona umuntu ozophuza ahluphe. Ngicela ukuthi umuntu owaziyo ukuthi uyakujabula ajabule, mephume uyochama, chama abuye abuyele endaweni yakhe. Lokho ngingathanda ukuthi abantu bakuqaphele. Awuhlabe nomuthi uma Mkhize, abantu bakwaMkhize. Mina ngikhanya amasesizulu. Awubeke wenzani manje, awubeke wenzani. Sanibonani. Igama lami nguSicelimpilo ngwaMkhize. Umbali umnganami. Sekukuningi Nkosi yami. Umbali kuningi. Angikaze ngithi ngiqale. Umbali ngimazi sabancane. Safunda isikole. Umbali ukwazi ukuba umzali, wakwazi ukuba umzali engakabi umzali. Ziningi izimo ongathi uma udlula kuzona ufike ngibali engakaze adlule kusona, kodwa akwazi ukukuqinisa uze udlule kuleso simo. Ayikho into ekade ngifika kuyona ngisho ngikhala, ngisho ngabe kuthiwa ngikhaliswa yini, angilahle athi akazi ukuthi uzokwenza njani. Umbali uwumzali, usisi, uyikho konke. Umndeni wakaNkomo ubusisekile ngokuthola umbali namhlanje. Kosisi uzoba usisi, uzoba umama, uzoba u-anti, uzoba umzali. Ayikho into engekaze abe yiyona. Umngane wami ngiyakubongela. Lokho kwenzeka namhlanje kwenu uyakudeserve, kukufanele. Ngithi nje ngoba ngiyazi ukuthi uwumuntu okholwayo kakhulu, ngiyazi nale ndlela sekuyona njengamanje. Kuzoba right kuyona. Ngiyakubongela mngani. Ngiyakubongela ngasho ukuthi ngithini ngiyakubongela. Kodwa futhi ngike ngaphatheka uma kuthiwa kumele ushiye abangani. Ngike ngaphatheka kabi ngayibuza ukuthi hayi bo nakho kuthiwa umngani akangishiye manje. Kodwa ngiyazi ukuthi ngeke aze angishiye. Ngeke aze angishiye kade sashada sinaye. Kade sashada. Ngiyakubongela kakhulu mnganami, ngimfisela inhlanhla le nto eseniyithathile. uNkulunkulu abe nani ngazo zonke iy'khathi zonke. Ngiyabonga kakhulu. DJ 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 DJ. Bapha abantu, bapha abantu bamnyama. Hayi. Uphila ngishangazi. Eyi kodwa manje le nsizwa ke sisuka nayo phansi le ngaphansi kwey'ntaba ngoba ngiyayazi kanti nomenzi umkhwenyana umfo kaNkomo ngiyamazi. Nizongibambisa nje ngane zethu ngenza ukuthi ihubo libe ncanyanyana ngithi nje sanibona nhliziyo ya ngothathe mina ngiyahluleka sawubona nhliziyo ya uyahluleka sawubona nhliziyo ya uyahluleka phila ngihlangana awusawubona nhliziyo ya awuqhubeka. Sanibonani. Ninjani? Aze nawe. Amen. Hallelujah. Yeah. Ngizothanda ukubongisa mngani wami. Ngithi namhlanje siyakubongela. Maphongolo. Usenzile abantu siyabonga emzinyathi. Sengathi ubungaqhubeka nenhlupho yakho. Yinini? Awu kahle ke lokho. Ngizobongela umngani wami la. Mase kuthiwa ngiyalanda ngomenzi singahamba hamba sishonelwe vele kushonile. Kodwa ke mfowethu ke uyindoda emadodeni. Hayi uyindoda yamadoda. Uyindoda emadodeni. Yeah. Lokho wenzile i kubahlulile abangaphambi kwethu. Ngiyakubongela mfowethu. Siyabonga mngani kamkhwenyana, siyabonga mngani kamkhwenyana. Ukhulume kahle kakhulu. Sizohlabela phambili ingane zakwethu ukuze singadlelani ixesha ngoba ixesha khona ovukwa usinga lapho ekhoneni. Liyavuka usinga ekhoneni. Ake ngimnike luvuka usinga angasho ukuthi ngamhlanguli. Jola jola inkomo nqulunga. Ngisa ngiphakame nje ngithi animbongiseni ala nawe animbongiseni ma Hey animbongiseni awana la Animbongiseni. Abase bashadana anabongiseni nje. Siyabonga sinibonga nonke. Awukwaze kwamnandi emshadweni. Awukwaze kwamnandi emshadweni ingane zakwethu. Yazi siyakubazali futhi manje ngathi. Uhlelo lokugcina bazokhuluma ebazalini. Khona nabanye abafuna ukukhuluma. Ngizobethi hayibo hayibo. Noma ingoma DJ angazi, mhlawumbe ingoma hayibo hayibo hayibo. Mhlawumbe khona ingoma ethi hayibo hayibo hayibo. Imina ongazi. Ingoma DJ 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 DJ. Hayibo hayibo. Nawe manje nawe-ke manje Siyabonga, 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 siyabonga. Ohlelweni labazali. Awuziphethe kahle DJ. Ake ngitshele uDJ izandla. Usiphethe kahle uDJ. Ake nishaye uDJ izandla ezinkulu. Bapho mama balikizele. Abazali, ey ngohlangothi la kamakoti. Uthe umakoti ke ungaba ubaba, ungaba umama. Mr or Mrs Phungula. Kungaba uma, kungaba ubaba. Mr or Mrs Phungula. Mr. and Mrs. Phungula. Mr. and Mrs. Phungula. Ngiyabonga DJ Mr and Mrs Phungula. Abazali, sibaphinde ke abazali bakamakoti nganza kwethu. Ngiyabonga. Nginibonga nonke. Siyabonga. Hallelujah. Hallelujah. Ah. Alibonga Amen. Sizokhuluma la ngikazi The one and only Mbali. Ah. Unkosikazi wami ke engimthandayo. Ngazi ukuthi kakhulu ukhuluma ngesenzo. Nangenhliziyo nangengqondo. Thula, thula wena. Nami ngazibona ngayo Sefikile la nkomo. Awu phela ngawuvuma. Ngihlangise ukuthi lokugcina ukuthi ngempela futhi ngibambele umkhwenyana. Umkhwenyana akuyena umkhwenyana nje okudala. Ngicela njengoba namhlanje sobahlanganisa. Ngicela bakhule ngengqondo. Ngicela ukuthi umuzi uma ngabe bewuqala njengoba bewuqalile. Ngicela uNkulunkulu ahlale kunye nabo angabashiyi. UNkulunkulu akakushiyi ngokuthi wena ube duze naye. Ngoba umuzi ngeke uze uwakhe. uNkulunkulu ungenayo. Umuzi uhlala sonke isikhathi. Ziziningi izinto eziqhamukayo enzima ongeke uze ukwazi ukubhekana nazo mengabe umama ungazani noThixo. Iy'nkinga-ke zomuzi mntanami, ngazi ukuthi angibange ngisakusho kuwena omningi. Ngawuthi ufika nami ngangiphathele umkhuhlane. Kodwa Mbali nawe sowuhlalile usibona lokho kwakho ukuthi abantu bahamba kanjani ubaba nomama. Themba ukuthi njengofika nomkhomo ngeke usijabhise. Umuntu Mbali mengabe umkhonyana eliphakamisisa akukhathaleki ukuthi leyo nto uyayazi wombona ukuthi uyaliphakamisa wena phansi sokumchaza ukuthi cha ngenkanjalo masubona ukuthi sekuhlikile phela wena uchaza ukuthi cha uyadinga nje ngizoqhubeka-ke abantu abamina wamuzi kuze kufike. Wena namhlanje ikhule abantu abami ney'ngane lezi uNkulunkulu ngiyakini aniphe zona zithi uma ngabe zinibona nihamba kahle njenganani nina nize nangaka anizange nasibona ngoba sikhuluma ubona ukuthi hayi kushubile futhi anizange nibone ukuthi hayi namhlanje ayisho ukuthi nekushubile ekamelweni uma bheka le ubaba bheka le hlale mama hlekwa nje uma ngabe kukhona lokho kade kukhona khulume qede ube muhle kakhulu mntanami. Mina-ke semningi ikhona kaphungula laba kaphungula khona wawofakazi ukuthi hhayi kusho amaphutha asuke engekho noma iyiphi indoda inephutha layo kodwa ngakhuluma kudlule la uqhubeke nendima okade uyifikele lawendele khona mntanami. Ngizokubusisa bonke Amen. Lili umshado lelo. Wena nami ngobonga lokho. Hayo! Mina-ke uMbale undodakazi wami, sisi wami, umfowethu, siyaxoxa. Mina ngizothanda ukuqinisa kakhulu kumkhonyana nje kancane, hhayi kakhulu, isikhathi esincane. Mkhonyana unenhlanhla, khona inhlanhla ke kuthiwa unenhlanhla, thola umfazi. Ah, siyakubongela, siyambonga uNkulunkulu futhi ngokuthi sikhulise lo mntwana, and siyamthemba strong, but okungasho ukuthi lolo strong nje fena face into ezi-strong njengoba umthande nje umntwana umkakho, sifisa ukuthi abe muhle njengalokhu nangaphezu kwalokhu. Ngimbona ukuthi usegeyinile, but akukenele. Okay, ngithi ngibonile umntana wami ukuthi usegeyinile. Ngiyabonga mkhonyana, but akwenele. Engifuna ukusho kuncane mkhonyana, kukuningi. Uyamthanda unkosikazi wakho, nginesho yalokho ukuthi uyamthanda. Ngicela umthande, yazi uthe uma wakho ngindodana yami noma ngindodana yakhe. Mhlawumbe ngokusaba. Ah, ngiyakuthanda mfana wami, yazi ngiyakuthanda, but on one condition. Yini? On one condition, on one condition. Thanda umkakho, ngiyakuthanda and ngiyokuthanda mfana wami, yazi ngiyokuthanda, ngiyakuthanda, ngiyathanda ingane yami, ngiyathanda ingane zami, ngiyakuthanda mfana wami. First one, I wish you the best, and you won't go wrong nalenkosikazi onayo. He is a man indeed, strong, uyacapturisha and ufuna into zenzeke manje, uyaforsa. She is a woman ongadingwa noma yiphi ihlobo lendoda elikhona emhlabeni. You are a lucky man, so please, my son, keep the premise. Umthande, thande, thanda umkakho njengoba ngithanda unkosikazi wami. Ngina 32 years ngishade naye, but ngisamshila namanje ngoba ngisamthanda. Ngisamshila namanje. Akekho umfazi omhle njengomfazi wami, even nala, ngoba ngiyamthanda, uyangithobela. Thanda umkakho and you can be proud ngomkakho and niyakude. Ngikuzwile ukhuleka, ayikho into enqamula ama cases nama breakage akhona ngaphandle komkhuleko. Amen. Ngikuzwile ukhuleka, kuyakhuleka kulo muzi oganwe kuwona and azikho izinto ezinganqamuki ngomkhuleko. I thank you. Amen. Ah, uhlangothini lakamkhonyana, umama uMangcobo, umama uMangcobo. Abantu bangcobo ngiyabazi, ngivele ngimbone nje umuntu wakangcobo. Omashamasa ngathi azowenza, ashumayela noma azokhuluma, ashumayela amashamasa ngathi azoshumayela. Mama Mangcobo, DJ, awuvele ungisukumisele abantu bakwangcobo. Hayi, simile nje. Angathi azoshumayela. Ntanzi, indodana yami. Yes, indodana yethu. Wangilethela indodakazi. Anginayo mina indodakazi. Yes. Nginabafana bodwa. Ngimanje senginendodakazi. Ngiyabonga kakhulu kubantu bakaPhungula. Ngiyambonga uMbali, ngihlale ngimtshela ngithi akayena umakoti uyindodakazi yami. Ngiyabonga bazalwane, ngiyabonga kakhulu. Nkosi ubusise. Kwaze kwamnandi emshadweni. Kwaze kwamnandi emshadweni. Hawu, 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 hawu. Right, ngenza kwethu ngenxa yesikhathi no-DJ usiphathe kahle. Kuvele ukuthi angithi nisokhozini olumaphikophiko, sanibona. Okhozini olumaphikophiko, sanibona. Ngiyadlala kabi ekhozini, alikho khozini. Ngizothathela umakoti nomkhwenyana, ngazi khona into abathi bafuna ukuyenza ngekhekhe, angazi kanjani. Ekhekheni. Mayingekho, kuthiwa mayingekho ishampompe etafuleni lakho, uzovula ikhokhi vele ithi chu. Sika le khekhe. Sika le khekhe. Phambi kwe-altari ngimile ngiphethe izimbali. Buka emehlweni agcwalise umbhalo. Noma bekhuluma uyaza ngiyindaba ngithi wangificanga nabani wakhanyisa isibani ngokusuthazela wathi nami ngike ngisalapha. Oh! One, two, mkhonyana. Mkhonyana uyatatazela mkhonyana. One, two, three, go! Siyabonga, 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 siyabonga. Bathi kokya, kokya. Bathi kokya. Bathi kokya, kokya. Siyabonga. Alright, DJ, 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 DJ. Hey, DJ! Shana silima. Hayi kwani. Hey man ufusaka ufusaka. Yeah. Hey. Ufusaka ufusaka simsaba Amakhamera wathelayo nayo. DJ, DJ, DJ. Ngisho ikhamera nje. Ushone ngana. Ne-red fini ayidlali red fini utholini asomshaya awema awufuseki angimsaba khona ufana ukuqondisa manje la ayimoshini. Igama lami nguMbali Jabhebesho nje. Mbali Phungula yosho sewuMbali Nkomo. Bese ukuthatha le thuba nje ngisamile ngibonge kunina nonke ukuphumelela kwenu emcimbini wami. Awu bosamba lesikhathi wena Kodwa uzoyithola. Ngifisa ukubonga bonke abantu esinabo abenze lo mcimbi waba impumelelo. Ngibonge umndeni wala ekhaya belungiselela, ngibonge umamezala wami kade silungisa naye sithenga naye, ngibonge osistani kakhulu ama-bridesmaids wami. Ngibonga abazali bami nje bengikhulisile ngaze ngaba mdala ngaze ngalungela ukuyogana. Ngibonga ngakho konke nje, kuningi ngeke ngize ngibale by one abangenzele kona. Ngifisa kakhulu ukubonga umyeni wami. Ngoba okay ngumuntu okholwayo. Ngiyakholwa. Ngamukela insindiso. Niyazi insindiso iyayigxekwe ngemithetho yakhona ngithi. So kunemithetho ethile esuke iy'mfundiso zakhona ezisuke zishiwo ukuthi uma usindisiwe uhamba kanje uhambe kanje uhambe kanje. Yabo. So ngona ke uNkulunkulu ngoba kunemithetho engagcina ngingayigcini ngenxa yokuhlula uthando lalensizwa. Ngithe sengina 22 years ke. Ngagcina ngona-ke, ngaqala iy'nto zabantu abadala ngingashadile. Okay, kushuthi ngamphoxa uNkulunkulu, ngamphoxa, ngabaphoxa nabazali kanjalo-ke. So ubaba wayephoxeke kakhulu, uyangithanda ubaba kakhulu. Ya, bayangithanda abazali bami nje. Ubaba wayephoxeke kakhulu, umana-ke uwumuntu ofihlayo, kodwa nje ubaba uyakhombisa, uyakhuluma futhi nangomlomo nje. Kwakuhlale kukhulunywa leyo ndaba. Wayethi uma exoxa indaba, ngathi ngiqala-ke nokugila imikhuba leyo, ngavele ngakhulelwa. So kwakuthi uma kukhulunywa indaba nje, ubaba iqale ngenye indaba, seyijike singami, ngaze ngabeletha nje ngilithwele idombolo. Baba wayebuhlungu bandla, wancipha ngisho emzimbeni. Ethi okay, fine-ke, okay, sengirichile ko-21 lobo, kodwa yena into akayifisayo enye, ubefisa ukuthi ngiqale ngikwazi nokuyimela, yabo. So kodwa khona ekhaya kwakubuhlungu kunjalo. Khona amazwi asho baba, wathi ngesihlale la ekhaya sibuhlungu sinje, wathi ubaba, asidluleni kulesimo mndeni wami. Wathi konke kuKristu kusebenzelana kube kuhle. Wathi mhlambe nakulesimo kuyovela okuhle ngelinye ilanga. Kwase kudlulwa ngokuthatha lowo mazwi ababa phezu kwesimo, saphila sadlula ekuthekoneni kwami nokubaphoxa kwami. Kangikhulele bazalwane nje, angichaza nje, ngithe sengizoteta, abuye lamazwi ababa, lamazwi ababa mesho kanjalo. Ngase ngaqamba umfana wami lo usenzela igama lesibili elithi uHopewell. Mangithi Hopewell, ngangithi ngiyawathemba lamazwi ashiwo baba ukuthi konke kuKristu kusebenzelana kube kuhle. Njengoba ngimithi le ngane namhlanje kuyihlazo, ngiyathemba ukuthi ngelinye ilanga kukhona okovela okuhle kulesimo lesi. So yikho ngithi ngithanda kakhulu ukubonga umyeni wami, ngoba noma sengonile kodwa umile nami, akangilahlanga. Namhlanje uwumyeni wami. Yabo, angazi noma ngaba wrong uNkulunkulu ngokuthi ngiqome yena noma, yabo, ngoba naku phela kugcine kuyinto enhle, yabo. So nje ngibonga kakhulu. Kwakuyisifiso sami leso. Ngangithi noma ngiyigcinile, ngangingasho ukuthi phela ngoze ngife, kodwa ngangithi mina ngifuna ukuthi kube lo muntu owongishada, uyena owongizalisa, uyena engoqala ngaye. So umyeni wami ungihloniphile kulokho. Futhi umyeni wami-ke sasingeke sithandane naye, ngoba naku sengimdala, senginalowo 22. Umyeni wami, nkosi yami, sizithandanele sina-17. Wangihlonipha, nkosi yami. Wathi noma ekwenza, nkosi yami, wakwenza nakwenza nabo, kodwa nje mina, hayi cha, waqhubeka wangithanda nje, nkosi yami. Bazalwane, wakwenza nje kwakuhle, wathola nomntwana, wangitshela, mama, eyi, sewenze kanje. Ngathi hayi, khululeka, mina ngokuzalela indodana, yabo. Sa-relaxa nje, saphila. Wangibezelela for 5 years sithandana, ngiyintombi, besiba ndawonye, ku-right. So nje ungihloniphile kakhulu lo muntu. Ngiyabonga kakhulu umyeni wami, ngiyabonga kakhulu kunina nonke. Amen. Sanibonani. Njani? Ngizoqala ngokunibonga ukuthi nibe khona nangalesikhathi noma elanga selishonile. Ngibonge imindeni yomibili, umndeni wakithi, umndeni wakaNkomo, umndeni wakaPhungula, ngokuthi sibambe lolu suku lube impumelelo. Sesifike ngasemaphethelweni noma singakawuqedi, ngoba nakusasa kusawolunye usuku. Ngibonge kakhulu uMaphungula, sengizombiza kugcwale ngithi umngama. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi angithande. Uyazi-ke nasisuka kude, kuningi, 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 ngeke sikubale, kodwa njengoba desho nobaba wakhe ukuthi uwumuntu o-strong, u-strong ngempela, uqinisile. Ngibonga kakhulu kuyena, ngibonge nanina nonke. Usuku nje lusaqhubeka, ngibona ngathi konke kusahamba kahle. Ngicela sidle ikhekhe, siqhubeke ney'nhlelo zosuku. Ngiyabonga. Siyabonga.